Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thana nesimbo siyaxoxa futhi. Kodwa ke sisakwinyanga. Inyanga mangayitholi isigqoko, idamu, angisikhona le enegubhu ebizayo. Lona kuphikisana nalo wezigubhu. Yileyo ke inyanga ekhuluma lolu daba ekhuluma ngobaba uMsiliku. Sesikuphart 2. Upart 2 ke because inyanga yabala izinto eziningazi yabala nokuba powerful ukuthi amandla kumsele kakhona kumacesi seza lapho. Asibe la kumayeni ke nomangwabe. Ithi ke inyanga. Yaphina futhi inyanga oyisangoma traditional healer nayazi lesigqoko. Uthi ke laba bahambayo bazoba nenkinga. Angithi ilento lephela esixoxelwa inyanga yenze i-live video kade ebuke uthando nesithembu noma ke kukhona indlela azi ngayo ngoba abantu mabelalela le video bathi hayi ngeke kube ukuthi inyanga ibuke i-TV show njengathi. Lento lena inokuthi kuseduze kakhulu lezi zinto ozikhuluma la kwi-live video kanti bekwenzakalani, bekuhlolwa o into nje ayithwebule ebuka kwi-TV show. Ithi inyanga abahambayo bazoba nenkinga ngoba manje idlozi leli lidimanda noma licela noma lithi akwenziwe nje lithi abantu abajabule ngaphakathi eMzumbe. Ukuphuma kwabo eMzumbe kuyonakala. Kusho njalo idlozi. Idlozi sesikhuluma ngalo sibeke ugogo ngokwazi ukuthi sikhuluma ngubani ngoba sikhuluma nge-TV show, i-TV show ikabani ikababa uMsiliku. Uma kuba khona ama episodes la asifaka khona emsamo sesizwe ukuthi ukhuluma nobani nogogo. Noma futhi echaza indaba yevision yesithembu into ayikhuluma nogogo esayingane. Manje ke inyanga ayisawaphendula ama-comments onke ngoba phela umbuzo so uthi ke ngabe ke idlozi lesithembu leli licela isithembu idlozi lisalihambe edwe linamandla ukunedlozi or amadlozi amakhosikazi alaba ahambayo because lento ethi ukuphuma kwabo ukubheda okusho ukuthi phela lizolwa idlozi angithi. Manje laba elibanalo bona abanawo amadlozi abo alwayo. Cha ukubuza ngoba ngempela yabo maso unayo lento ukuthi izinto nje ukuthi uyilalela uyibuze uyabuzisisa njengoba nasizwe silapha kule group ethi we listen. Emva kwalokho sinjani we judge. Emva kwalokho sinjani siyabuza ngoba nakho sesinama questions ukuthi how so idlozi ngoba lifuna lokhu likuthole okukhona lithi edwe abahambayo abangahambi ngoba futhi idlozi alifuni lokho. Mase behambile bazoba nani bazohlaselwa ukuhlupheka ngokubeka kwenyanga ngoba inyanga ithi izinto abanazo zizoshabalala and bazobhekana nobunzima. Yonke lento yenza ugogo. Manje ke kumele bengaliboni igate lokuphuma mabefuna ukuphuma. Sebethi ke abantu la ku comment section nyanga ngoba kule video yakho ulobukhuluma ubala ukuthi amafutha kanjani awucobanga ngani lamafutha lawo kubuza abantu ngiyaxolisa kubuza abantu ukuthi hawu yasi indaba yokuthi abangaphumi abavinjwanga oyena ngoba phela manje ucabanga ugogo esimeni sokuba ugogo siyambona sonke ugogo
Ngathi nje abantu abake baba ne-experience kagogo bayamazi ukuthi ugogo njani. Ugogo wasebahashi kanje. Ithi inyanga-ke kufanele abavikele bengaphumi, ngoba ukuphuma bazobhekana nani nobunzima nenhlupheko. Base bethi abantu hhayi, kusho abantu kwi-comment section bathi hhayi, sitshele ukuthi uyazi, yabo. Abantu basho njalo. Nami sengiyabuza ngithi uthi uyazi ini, ngoba bathi abantu lento kwasengathi uyazi kakhulu nyanga. Angithi inyanga iyasixoxela kade sibuka nayo i-TV show, kodwa manje yena usexoxa ngathi yonke lento ayikhulumayo uyazi ngempela eduze in and out, ukuthi kwenziwa lokhu kuyabheda, kwenziwa lokhu ku-right, akwenziwe kanje. Ayi, basebethi abantu inyanga yini kuze kube kusengathi nayo inama-instructions, yabo. Ongathi nayo ikhona la yamukela khona ukuthi akwenziwe kanje, akwenziwe kanje, ngoba manje mase kuyidlozi, why uzomazi in and out ugogo walaphaya, ngoba ugogo walaphaya ngicabanga ukuthi uzokhuluma straight nomzukulu wakhe. Yimibuzo nje yabantu kusiyami abaku-social media, angizikhiphi ngaphandle nami kubantu abaku-social media, because ikhona enye into ukuthi siyilalele sithi kodwa angithi uyi-messenger. Ugogo yena emaphupheni akhe why elahleke ngoba umzukulu wakhe uyamazi, and izinto azoyikhuluma nomzukulu wakhe uzozitshela yena, yabo. Kodwa-ke asisho ukuthi akwenzeki ngenye indlela, njengoba sithatha la kuyidlozi nje, sithatha la njengewenyanga, ukuthi inyanga yona iphakathi nendawo iyakwazi ukulalela laba asebephambili, right? Yasho inyanga, yangena-ke imibuzo ukuthi cha, makuzwakala kuthi abahambayo bazoba nenkinga, bazoba nenkinga yokuthi bahlaselwe ukuhlupheka, yinto efuna idlozi leli, noma mhlampe kungaba yinto esi-understand-wa inyanga kanye nalo yenzayo. Ngase ngathi mina ayivalwe-ke i-comment section manje, ngoba into masiyilalela siyibuza kakhulu ungaze kube ngasi khona la siyakhona, kanti sizama uku-understand-a ukuthi le ndaba injani, ngoba ngempela into uma ungayizwa, into ezokwenza ukuthi uzwe ukubuza imibuzo nawe oyibonayo ukuthi cha, ngagculiseka, ngaphenduleka, udlule kuyo, kodwa uma ingazwakali ulobe uthi iyo. Yabo, ayikusuki into ongayikholwa kahle ukuyicabanga nokulobe uyibuzile imibuzo uthi hayibo, kodwa ayizwakali njengeqiniso lento eyikhulumayo, yabo. Kufana nje ngisho isigebengu sikhuluma nawe, uyawulalela into ende, emva kwalokho usubukhweshini ukuthi hayibo, lo muntu amanga manje anjani. Angisho ukuthi lokhu nkosana amanga, ngichaza ukuthi sididwa ukuthi ugogo onolaka, ohashi, ocela izinto aphinde futhi athazanele, kodwa hayi, lento esididayo. Base bethi abanye musukuhloniphisa besho kwinyanga, bathi iseyizwa into oyishoyo, kodwa manje ngathi uyahloniphisa, le nkulumo icashile. Manje ngisho ukuthi inyanga ingangishaya yini, ngishayele lento engiyishoyo ivele ishilo nabantu babuza, ngoba nayo ngiyayibuza ukuthi mina nje ngiyixoxa, sengixola nini ukuthi sengingaba wrong yini, ukuthi abantu bathi uyahloniphisa nyanga, basho kuyinyanga ku-comment section. Ngitshele ngathi uma befuna le nyanga idamu nesiqoko nenduku eyayiphatha induku, iphikisana nalo ovela kwenye i-TV show le enye inyanga, yabo. Nje bahlezi beqophisana, mawufuna leyo nyanga-ke siyishoyo ukuthi sibala amazwi ayo ukuthi ngempela le nto le isakhona,
ugogo noma sekwenziwe enye into kwase kucashwa ngogogo. Kubuza abantu ukuthi ugogo wonke lo noma ucashwe ngogogo. Babuza kuyo-ke inyanga ngoba inyanga i-10 isuke yena yaba nolwazi lokuthi unumber 5 uyeza. Yazi nje inyanga asoyikhumbula le video yayo. Nangempela sikhumbule-ke manje sesimbona. Kodwa sisho futhi ukuthi ngoba sikhumbule ividiyo yenyanga ngoba inyanga mhlawumbe yayiqinisile nayo noma vele kwenzeka into umseleka begcine ezoyenza yabo. Asididekile lapho. Lana sisekutheni idlozi elifuna konke lokho. Idlozi elugogo. Idlozi elizoshaya abanye. Hayi. Ndaba zabantu ngixoxele. Bye bye.